Social agidi social. Wenyamaza. Bese kumele sesiyiphusha nje isondo lonke lize liphele. Singalokhu sima. Kakhulu too much. Live naman sama video ha? Live naman sa video. Sabi na ngayon sila siya video. Uyabona pes. Sila Eckhartsfontein. Ngeke ungoma uqhuma kanje. You tendala one side. Never share it with anyone. Unjani mama? Ngiyaphina. Ngiyaphila unjani? Ngikhona. Ngiyakubona ukugijima. Hayi cha iqaqa kanjalo ke nayo le. Estam Mkhwanazi, yonke into kulezi insuku ngomkhwanazi, ayikho enye into sibiza ngomkhwanazi.